eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile ngaphansi kwalanto kunefake kodwa ufuna ukwazi la. Akaqhaqa kahle kodwa siyazi abafaka ifake. Siyabonga. Dokotela samakhulu Dokotela samakhulu Babu Jabulile Babu Sizwe uzuka amancingisa siyabonga kakhulu Dokotela nokuba nawe nje siyabonga kakhulu sibona mbukeli weBabu Dokotela TV. Dokotela sikhuluma into izinto ezibalekile ngiyazi ukuthi mshilo ukuthi uhlala pheka nje bakubhunyela ngenhlabathi kodwa kulungile. Dokotela uma sikhuluma ngomuntu wesifazane sizokhuluma naye emazingeni ahlukene kodwa manje sikhuluma kakhulu ngesibeletho esikhuluma ngento ethanda ukuba sensitive. Oh yes. Kakhulu kuyena because yila naye ajabula khona ukutheni ngelanga nami ngobizwa ngogogo ngobizwa ngomama. Dokotela icoffee salt isiza kangakanani kumuntu onenkinga yesibeletho? Asibonga kakhulu Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile. Icoffee salt ungajabula kumuntu wesifazane ithwe by iqala ukudevelop ama fibroids. Ithwe by eba cystic abe nama cyst eba ne discharge eba ne yeast infection. Icoffee salt icleaner nje isibeletho kakhulukazi. But ufuna wazi ukuthi uphuza wakho icoffee salt baningi amathuba ukuthi ungase ungakhulelwa ngoba uma uzophuza icoffee salt kanti wenza sex izolo iya sterilize. But uma uzophuza icoffee salt before wenza sex you are more likely to get fall pregnant. Because izokwenza isibeletho yakho sibe ku readiness anything engadisturb ukuthi ukukhulelwe uma kuqale yona izocleana but imizofika kade ngayizolo kade unomdlalo izofika uchithe lo mdlalo loyo. Sikunikeza umuntu wesifazane ngo 50 rand. And the coffee salt has been around since 2010. It's not a new version of product. Kodwa ngiwe isikhathi store sangilanga siyabona. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Dokotela uma sikhuluma ngezinduna azikhona induna ezinhle lezi yabo lezi eyishine kahle nje uthi nje usisimaye nazo induna eyishine iyathandeka. There sibekhona lezi kanti zimnyamanyana. Zihlukene Dokotela but zihlukene iyani isiza kangakanani yenzani futhi ezinduneni esuke zikhona kumuntu. Lento yokuba lapha abantu lafuna sibe honest to ourselves singakhulumisi kwengane ngathi sidlala uMastad. Kunenduna ezingalapheki le nduna ezika 14 to 16. Yabo. Kusuke umzimba evolve. Yeah, kwesinsigaba. That period takes 2 to 3 years. Yabo ungazi maintain nje but not ukuthi literally. Mase kuzoba nezinduna ezisymbolizer ngathi kunenduna ezimphathayo umuntu wesilisa ezisho ukuthi isibindi sakhe sinenkinga. Kunomuntu ezimphatha wesifazane ezitshengisa ukuthi isibeletho sakhe sinenkinga. Nako lokho ufuna ungajaha ukulapha induna kanti induna zinankinga. Ziyakutshela ukuthi bhuti omdala noma sesiwami nginenkinga mina kule sithako somsikule organ. Ngalo ndlela do something about that and then I'll shy away. But mase kwakhona induna lezi zokubulawa lezi sichitho. Sikunika iyani ke lapho ke. Sikunika usawuthi kuthiwa iyani uzoqhuma ngayo iyani. Now futhi sekunika yona ngo50 rand uzoqhuma ngayo iyani uqhuma nje ubuso kuphela hayi ukuthi ubazobe serious ubuso kuphela ngoba into yabantu abathi nje babudokotela ngihlushwa zinduna mase sekunika ke nensipho yakhona replacement phela isikhathi kade kusuka induna isikhumba sibuke kahle kunensipho yakhona ke eyithona ephinde ibuyisela isikhumba nje ngendlela ekahle. Unfortunately abanye benze bempofu but it's not our intention but kusuke kuyinsipho ozothi uma usuqedile u30 rand ke leyo nsipho yona ke suku usugeza ngayo nje ubuso ukuthi ubuso phela buyele bube kahle ke futhi uklowe futhi siyabonga Dokotela wena sizo siyathokoza kakhulu Dokotela. Now Dokotela baba lakhaya kuthiwa impela hayi uselala kubo akabuyi uzabuye ekseni okanye abuye phakathi namabili ingenza lakhaya ayiphuzi Dokotela kuze kuthiwa hayi sifuza umkhulu wazo ifuza baba mkhulu wala ekhaya. Dokotela utshwala sebonakala ukuthi buye isichitho esikhulu emndenini eminingi ijiki Dokotela ke
lisiza kanani emntweni ofuna ukulwa nomuntu onotshwala noma dokotela lona ke ijiki ngiyakwazi ukumtshontshela umuntu noma kumele kube i-decision yomuntu ngimnike sakumtshontshisa nje hayi lo yahlupha uthi usesemezwisa okay silungise spelling nakhona ngingageji ngifuna into ngisike 2000 and it was 2001 2001 kodwa kwakwa 2001 ngoba ngicabanga ukuthi 2001 akulingane nonyaka. It did not happen at the time. It was 1999 lapho ngangihlala khona nomfana owayiphuza into eyisimanga kathi ngeke lofana uzongiphoxa ngenyanga kuzofika abantu lana edawe kanje angimiyekisi nganotshwala hayi ngasele ngamthenga notshwala ngadedela ama-brain ngase ngamfakela lento wagcina ngcinci ngathi ngamthenga ngisathi wathi hayi uright ngathi ucithelwe inyongo wangaphuza isonto lokwathi ubonile liphela isonto aphuzanga kabanga nalutho cathi abiyeke nje namanje ade ngobona inyanga inenganza abafana idakwayo ngithi mina kubushe bezokuphathela lento uyithatha ubafayile lapha etshwaleni yabo hayi siyakenzeka kuba u2000 ophathayo uthathe lento ufike unikeze ingane zakho zibiyeke lobutshwala ungeziphinda ziphuza and into enhleke lento ingena nasensangweni namfana insangu lamele layidla kakhulu ayiyeke Hey dokotela babasiza hayi abona ke manje hayi ngiyakuzwa dokotela dokotela nayike futhi enye into ebalekile dokotela i-brain power dokotela uthi mawukhuluma ngalo noma uyichaza uthi isiza kakhulu ekuboosteni nosekhona umuntu dokotela iyini i-brain power dokotela yakhulukazi umuntu ofundayo ufuna ukuphasa esikoleni ingqondo thinta kancane dokotela isiza iyini i-brain power qala dokotela i-brain power na futhi ngiyakhe ngo2010 beyakhe omunye udokotela obelana ku-West Walk bakhumbula abantu ngabo 1996 kodokotela obelapha ku-West Walk uyena wayakha i-brain power nanamanje ke wasangrefer kwenye ke laboratory obeneseretire esengilana i-brain power kumuntu wamaconsi umuntu otadisha but ngoba usemdala useyunisa owenzelwa iziningi ezisekhanda lakhe akasabambi kahle thereafter ingane obona ukuthi lengane iyazama shame uyifundisa manje ihambe yobuya isayazi lento just ukulekelela hayi ukuthi enze ukuthi uphase ilekelela ubuchopho bakho bube hype but do not be deceived ngama ingredient afake phakathi ngoba you be fooled ubuka ama ingredient esiwafakile uma usuthi hayi lento nami ngingayenza uzoshawa i-concentration. Guess what? Concentration is very, very important. Idinga i-technology, idinga i-computer lento uma ufuna ukuthi i-concentrate kule concentration 1/10. Concentration esiyisho kusho ukuthi 1/10 sisho ukuthi i-10 times stronger than ordinary. Manje we concentrate that you must have an academic person ozokwenza lento a person who is learned kwi-biochemistry. Babu Dokotela bawusizibawujabule siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu dokotela. Babu Dokotela kwazi uthi usars ukuthini? Usho uthini vele usars? Hayi Babu Dokotela sasiqhubekene. Hey dokotela uhluphile. Dokotela abantu bakho. Hayi dokotela ngiyazi ukuthi dokotela usabalele manje usendaweni eziningi kuphinda kuphi futhi nawe uhambele endaweni eningi eML indaba khona Emelo the beauty about it is develop i-agent sakhe usinose sekuthiwa usakhile uyi-agent yethu eMelo ukuthi akalekelele eMelo abantu abafuna ama product kaBabu Dokotela abantu abafuna ukwazi okunye ke futhi ngoBabu Dokotela ukuthi Babu Dokotela nje wasilana sisakhile yini ongasenzela na sifuna ama product awukuthi nokuthi abantu abase Emelo abafuna ama product Babu Dokotela bafuna umdonso bafuna inyabhanga water u1000 rand Babu Dokotela kuyena izobo 1000 rand futhi yabo umdonso u2000 rand nakuyena uzobo 2000 ngibala ukuthi ningaphusheki ningaskemeki inamba ka sesakhele it 076 764 9279 076 764 9279 yakhe ke uyena ke agent yethu esiconfirmile ukuthi impumalanga uma nidinga izinto mfoneleni and then she's a better person ukuthi anisize siyabonga
Dokotela hey siyabonga kakhulu dokotela uyasabalela ngempela gcwala izwe manje dokotela. Now dokotela sikhulumeni ngomuthi wenhlahla bonke abantu bayafuna inhlahla ukumuntu inhlahla lesinhlahla lenhlahla yami yathathwa yethetshulwa yathathwa kanjani. Then dokotela wa introduce ke i-K2B. K2B uthi iyakwazi ukuthi isize umuntu ekhulukazi entweni zenhlahla ngo-3000. Yakhe ubani yona K2B? No, babudodela yakhe K2B. K2B ifuna into eningi kakhulu. Ngasuka lana ngajomba uthukela ngamabomu, ngojomba ifollows ngamabomu, ngodlule amsana. Ngaqhubeka ngazafika eBonjour ngafika ngathela uDiesel. Ngathi uphuza ite ngase ngadlula futhi ngahlabisa. Theme ngubona ngihlabisa wasada ngena ngo Mhlabisa uhluhlukela uhlabisa le. Yangase ngena ngo left ngayishaya kakhulu lapha etiyela kwaqala igravel thema ngiqala igravel ngangena ngo right lapho ke sekhona ubaba umhlongo uqala khona ubaba umhlongo wesibili ukhethe umthandayo ukuthi abone ngiyilanda lapho ke K2B ngizwe ukuthi ubaba umhlongo azi ukuthi ngamtshela ngathi abantu bangithathela imi ngasebenzi ngizobatshela ukuthi iniko wena mina simple ngizobatshela ukuthi lento ngineyona ayisebenzi nangempela ngiyilanda lapho wena uzokhetha nje bobabili into endle bobabili bazinyanga bobabili banemizi emikhulu uzobona usekobubi Babu Dokotela babo sesiba ujabula umfana muhla kanti kehla nomlunga uyena ke K2B yakho wena uthi ufuna into yenhlanhla ufuna emsebenzini ukuthandeka ufuna kube lula kukhona lekubambeke khona siyakunikezela ku 3000 rand siyabonga Dokotela semukhulu dokotela hayi dokotela yashuba ke manje ke sokala kaZulu elala nentombi ebhencile awu madoda awu madoda hayi menze wezinto menze izinto zenzeke emkhulu hayi ngeke umuntu wamaphepha lo yana hayi umuntu wamaphepha emkhulu hayi ngeke emkhulu lento bese nengazi mkhulu ngifuna into ozo understand ukuthi now ngiza kuba uDokotela ngiphethe u20000 rand the reason why I do this because I want money take ipride yakho ishiye emotweni izokusiza lokho ifaka up ihole uzoyithatha umusu uhamba and then ngizokwenzela believe you me ngizokwenzela ayikho isigaba uma uthatha isoka lazolala into bebe asikho isigaba ongadluli kusona esasegqunyweni udlula kusona esakuba bamkhulu isitimela samanzi olwandle udlula kusona hayi asikho ongadluli kusona ngoba ngisuke ngifuna ukuthi uma usuhambile ubuye ngoba uphelezelo omunye ezothatha lento angifuni sikhulume enyini yinto le ethi umuntu Babu Dokotela ngiyakusaba ukuthwala ngizulu khona isikhulu semali kodwa mina ngifuna isoka lazolala into bebhencele ngifuna imali ngiretire sengisele nemali engaka kodwa ngithatha 20000 kulethe kwena Babu Dokotela ngiapplyele iloan and ngakuthola imali engaka ngithe sengicwaselile ngifuna isoka lakaZulu elala into bebhencele ngifuna ukushintsha lempilo engiyiphilayo guess what kunabantu ngempela abadla ukudla bangakuthandi abakuaffordayo akuyona impilo ke leyo ukudla ongakuthandi okuaffordayo sifuna ukuthi abantu baphume lapho ingane yakho esikoleni ayikhokhe once off meku 60000 boom khokhe wonke musu ukhokhela into encane ehleze khokhelwe singenamsebenzi ngifuna akwenzeki lokho ngoba yikho into yini wena lo ithembile thembiso lazolala into bebhencela umenze izinto zenzeke izoyenza le nto lemkhulu Babu Dokotela bawo sesibojabule siyabonga hey Dokotela siyabonga ukuthi Dokotela hayi isoka laZulu impela lezi insuku phela lenza wani Dokotela nakho kodwa Dokotela thola ke manje imbuzi sikwakhele umcebo wemali wemali yembuzi ngo100k noma ngo100000 Dokotela cebe umuntu leso wakhala uyazi uma kuthiwa uNkulunkulu uvumile nethonga lavuma afuze sithola ithuna lasekhaya uthi omunye Babu Dokotela likhona lika baba bathi zalikhonka no yeah ake sikhulume nento yokukhonka ithuna yini ikukhonka kwethuna just a cosmetic akushintshi lutho la emva kwabo sihamba thina sigqiba izinto amakhono onke ethuna thina siyakwazi ukumba sigqiba izinto abantu aba understand yabona nje ithuna ukulikhonka usukwenzela ukuthi nikwazi nelibona but ayikho into oyipreventayo kulona ukuthi ingenzeki senza yonke into ngalomuntu as long disazi ukuthi yilona into emnandi melikhonkiwe sine sure ukuthi yilona sikunika ke isithwalo sembuzi sigqiba ikhanda lapha lembuzi sikunika inanzi imbuzi ozofika uyiphonse phezulu kwendlu mase mkhulu aw understand ngizothi mina ngithengela isikhwama yabo lesi sigaxa kanje yabo yeah sibona mase ufike usibeke lapha ya
mase wenza lento ukhulume lamagama engizothi wakhulume mase ungitshela ukuthi wakho umfulo yokusho yini uyohlezi ungenisa nezigodo obohlezi ungenza there is no way ukuthi ukubuza ukuthi umashonisa ochip ukuphila because lento ozoyenza kuloya muntu loya uzokwenza ukuthi wena uhlezi unemali ngayo yonke indlela ayikho itender evelayo ongeke uyithathe ungapresenta noma umuphi umsebenzi ecompanyini ukufaka imoto zakho uthi thatha abantu bestaff they'll never say no because kunalento enohamba nayo lento futhi uyakwazi ukuthi uthi ahambe ekhulume nosibani hayi nje yaqala hlupha ke manje thatha isinkwa kanje yabo hlepha isinkwa kanje yeah usibambene uthi ngithi njengamanje uyahamba manje ukusibani usibani ngifuna ukuthi adle lesinkwa kusasa ngiyakuyena yonke into engizoyikhuluma eboardroom ngifuna ukuba uyena oyilekela uthathe lesinkwa leso sifake emthini kanje yabo umusi usuyawuphuza lo ngeke mkhulu thatha umusi uyawuphuza umusi uyawukhafula amagumba amane omhlaba uthi umthu uthi uyangiza kuwena idlala umphoqo uthi idlala as if it's a person that you see umefika uyofika sekubuka ethi hey ndoda uthi namhlanje uthi hayi ngizwe kula madoda angibizi uzobona na ukuthi kusaqhubeka nento ebizela yona noma ningene office lakhe noma sengene office lakhe athi uthi ngibuka amaphepha afonele ijunior yakhe athi elethe lamaphepha athi yabo kubhala kanje la bhala kanje yabo bhala kanje mase leliya lashiya athathe lo presenter ngaleliya lakho kuphelile usukumshayile ngomuthi ilana kosukunikezwe lento ukhokhe 100,000 ngifuna mina usebenze ngesinkwa ucommand umuntu ngesinkwa ngoba phela unejazi unika Babu Dokotela hayi ngeke mkhulu ayiko awubuze enye into imikhona ayi hey Dokotela uyadlalisa umuthi la uyadlalisa mkhulu uthi ubheke lokhu kuthiwe ngapha hayi ngeke mkhulu ayi hey Dokotela siyabonga Babu Dokotela lokhuluma thakatha kuphela hayi sekubonile Dokotela hayi kusobala ngempela hayi umuntu impela uyadlalisa Dr. sikhulume Dokotela nawu ke Usawoti Omnyama uthi Usawoti Omnyama umuntu ungamenzela lokhu nalokhu only ngo200 kuphela sounds as imali reasonable leyo Dokotela inkinga lemini lenzo yilo Usawoti Omnyama umuntu mayawuthatha awu understand impilo abantu abahlupheka ngayo yabona nje ngoSeptember it's inyanga engazalwa ngayo September 15 is my birthday but uSeptember ngisafuna ukuatheka kakhulu abafundisi pulpit no they have to be powered abafundisi safuna babezweni khona into abangakayenzi kahle khona awukwazi umuntu omehlushwa isilwane umxoxo esontweni uthi lesilwane sakho sidla intshumayelo you cannot do that I understand lento lana uma umfundisi you've been pampered you've been injected not ngomuthi with the Spirit of God. You are better than everything that is known and unknown. Angiqale phansi onke ukuthi ngithini. Uma uwumfundisi usuke ufaka umuntu obechathwa ngomuthi angawukhiphile owumoya kaNkuluNkulu. Lento yenza ukuthi wena ube nesise esikhulu because into ilayishile inkulu kunazo zonke lezi zinto ezikhona nezingekho. Meaning that anything comes to you it bounces back because isuke ngaphuma uNkulunkulu. Yeah. Ufika umntwana lana wedlozi uthi ulandelwa impukane useze wayeka emsebenzini through a fly phelela umsebenzi mekuzongena umuntu ngena lempukane eqala umezofika imoto kufika uthi even efika staff room engakangeni bese ngena impukane eqala kuthiwa we uzosibandwa nazi impukane yakhe eqhamuka eclassini engakangeni kungena impukane eqala manje ithe isuka zazigcwala itafula mekhona yena zaziphazamisa ingane emibhala wa resign ngizama ukuveza ukuthi abantu esontweni bamxosha yabona nje ngoSeptember ngizobe ngidila nabafundisi ngireveala imfihlo about izwi uma ungangena kuma Psalms kunama Psalms ongawafunda kuvuleke lesicapha ukhiye ungekho sivuleke lesicapha lento wena oyibona ivaliwe kanti ayikhiyiwe ayikhiyiwe ngoba yonke lento oyibona wena eningi ayikhiyiwe yebo kuvaliwe but akhiwe sizoba besibanika imfihlo there are verses paragraphs of the Bible when you speak it changed even the weather ngizoyikhuluma lento because I've been lectured I've been augmented I know these things and I need to tell people so that bengeke baphinde baxoxe umuntu one demonic possession spirit ngizobafundisa futhi nabafundisi ukuthi ama intercessor
ahlala kuphi esontweni angisene ngikusho lokho iyangiqelaza lento uma umfundisi noma umfundisikazi awuhlale epulpit ongcwele ohlala epulpit lona nizomkhonza awulalele ucabanga into kade wenza ebusuku uma umfundisi awuhlali epulpit ngesikhathi ni descenda inkonzo uNkulunkulu wehlisa bakhe basezulwini abambethi ingubo ezimhlophe nemiqhele esilver not gold abahlala epulpit inkonzo iziphume yibona ke abathatha over ithrone ngalo ndlela wena uma usuhleli lapho usuku usukhompyutha nabo wena uma uyinceku noma incekukazi uhlala la ubheke epulpit apha ama intercessor ayo bodyguard ahlala ngemva kwakho la awulalele kunomuntu onama tattoos awu6 emzimbeni wakhe ngokuhlukahlukana lo muntu ufika kawu3 esontweni usenele icode useyibambile yala izoqala ishintshe intshumayelo yasesontweni ngoba lama tattoos akho uwabeka be6 but ahlukana kube sathi adecoratiwe kodwa uma ngafika kathathu esontweni le spirit siyakwazi siziestablish seso sisabathathu sesinamandla usene authority usenikezwe ipost ethize kwavese uthisha yabo ngalo ndlela ke ama intercessor ahlala emva kwa pastor endlala umfundisi emva kwakhe kuba khona ama intercessor leyo a develop into esithi firewall lo muntu ophethe umoya ka drug akakwazi ukupenetrate into emenzayo besana isikhathi esiningi kade ngibabona mebebanjwa lo moya ngoba isikhathi ngibatshela ukuthi sizoqala mama ukuthi la omama bahlazela ngemuva ngoba ekujejini kade ngiyazi ama intercessor sengimbonile umuntu ophethe lento isikhathi esiningi bekushoya ngesana ukuthi akaphalaza athi sokathi une upset abasana hamba ekhaya yabo njalo inkonzo akayiqedi because imbambile lento akakwazi ukuzohlala lemva kwencekukazi noma inceko because sivalile la lana ke mase kunika iBlack Sword sesenza umsebenzi wabafundisi sizinyanga iBlack Sword umuntu obanjwe emoya esiyehlule ngathi mina amakoti hamba ogquma ngalento hamba ogquma longitshela ukuthi sazobuya yini hamba ogquma lento ushisa lento ubone izobuya yini keke izibuye Babu Dokotela sizibojabule siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni